yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji alikhe lamahala usiteteleka uzophaka ngikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela usiteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti esigodini sendaba zeGudu phela ngikubingelela bukhoma kwisiteteleka media uhlelo ingonyuluka namhlanje sithatha uhambo sibheke emlazi kwaJay ekhaya kwaNgcobo bathi inkulu inkinga siteteleka idinga wena ukuthi uzoyidingida okwakho ukuthi ungabusaya ndawo siyoza ukuthi ingadingideka kanjani lenkinga yakwaNgcobo futhi ingalunga kanjani yisho njengami ke uthi asambe mbukeli Kanjani? Ngiyaphila igama lami ngiyusiteteleka ngokwaNdlovu Isibongo ngisuka ngaphansi kwesiteteleka media uhlelo ingonyuluka umndeni wakho noma amalungu omndeni wakho angibhalela athi acela ngiwaphekezele kunodaba abafisa ukulikhuluma nawe akuyena phela akuyena uPutin ngicela nime kancane ngisomlando okay ubalande bonke noSindi mekhona ngicela uhlale la sisi ngizomlinda nje ngingahlala asimazi nokuthi ukuphi nendawo singazi ke noma mabe yomlando uzobaleka nothi ngicheckela ngapha ukhona uningane lapha ngoba nisekhaya hawu sasicisha ngisho inkomo mayihlatshwe isizathu asisazi sinezinto zethu like ama sesicisha yonke into sabizwa sesibizwa ngolona nesikhathi sinanani ngigcinele ukuza la ekhaya hayi ngiyeza makushoniwe ngcine nje kade sifihla umawabo la umkamfowethu nangikhona nangomngcwabo kamfowethu ya mshaya unjani shani sophia kumbe ukuhlala emangeni uvela ngikubo kumbe ukuhlala phezu kwamanga uvele shani yakhe kahle ngiba kumsini angaveli ngiyabonga seteleka kade ngangilifisa lolu suku ngiyayibona nempilo ayinhle ngiyakhula nginoshukela sengahamba ngibashazela phethe ushukela sibonga ukuthi ngithathe isinyathelo esigathi sokufuna ukukhuluma ngoba izinto mase zinjena zigcina iphume esandleni yebo kakhulu umndeni usufuna ukubambana ngezandla nayo ukulwa bese kugcina kwenzeka izinto okungamele zenzeke ingxabano eyizodlulela nasesizukulwaneni kanti bekuyinto encane engaka engahlalwa phansi ilungiswe uma kuukuthi khona one information errong atshela right ukuthi ezo understand so sithi ke ingakho ke sizathu noma uwona umsebenzi wesiteteleka media esayibophezela ukwenza habe sasisiza awe ma so amalungu omndeni wakhe ake angibhalela angicela ukuthi ngiwaphekezele kunodaba abafisa ukuhlala phansi belikhulume nawe ngase ngithi ke mina ngoba vele umsebenzi wesiteteleka media ukuhlalisa phansi abantu bekhiphelana ingonyuluka noma beqondisise labangaqondisisi khona ukuze sigweme ukuthi ngelinye lamalanga ingabi bikho inzondo noma nengxabano yodlulela esizukulwaneni ibe ingento encane ukudinga ingabi ngakhulula amalungu omndeni wakho yiwo ke lawe engifike nawo athi afisa ukuzokhuluma nawe usiteteleka akalwazi kudaba ukuthi luthini yibona abalwazi ukuthi yingani beze babiza usiteteleka okasiteteleka ukuthi azolalela azuhla ngothi lwabo azuhla ngothi likasisi ukuthi lona luthini yingakho ke silapha namhlanje
Bengizocela ihlalo bahlali. Mazikhona. Mama Cela kuhlaliwe phansi. Nawe uhlale. Uphi uSindi? phezulu. Awu. Akakwazi ukuhamba. Ngene imthinta. Ngeke nikwazi ukumthinta ngocingo. Bebethe bafisa ukuhlala nawe phansi mayefika lo omunye senimfonelile uzobe seyajoyina lapha ayofika usifica sakhona makukuthi sobe sakhona cha mawami ungibizile wathi ucela ngibe khona ukuzolungisa okukhona ekhaya okonakele ngiyacela nje ukuthi ungasiqalela usilandise ukuthi yini le eyinkinga kangaka edala ukuthi kuze kube khona ustetele kula ekhaya so ngaqala ma Angibingelele. Bingelele isitede lethu nethimba lakho. yeah Ngibingelele nabala ekhaya. Nginenkinga yebo mina la ekhaya. La ekhaya mangiqale ekuqaleni angikubeke nje ngembaba ngithi kithi. okay Mawukhuluma ngekini kusuka ushikini likayihlo nonyoko. okay Bashonile abazali. okay Manje angisazi mina ukuthi kanti kabani la ekhaya kukamama Shusha uma la ekhaya umama Shusha ubaba la ekhaya uyizaya ungqo. yeah Ngifuna ukwazi mina namhlanje ngisazoqhubeka ukuthi umthetho walo kahle kahle leli ekhaya libhilonga kubani. okay Kuseyilona nelika mama Shusha noma sekwela kamfowethu. okay yini mawami eyenza ukuthi ube nalowo mbuzo uma engakazi abebikho umuntu oza kuwo zokutshela ukuthi ikhaya isibongo sekhaya noma ikhaya selishintshile Nginembuzo la ekhaya sibaningi okay khona abafowethu khona odadewethu abashonela le ekhaya okay kusekhona abazali bazali ingane zabo yebo bayishiya zikhona yebo manje lezi ingane ayifuneki la ekhaya okay ayisafuneki la ekhaya lezi ingane noba ngabe kuthiwa kwenzekana ayifuneki la ekhaya lezingane isizathu kuthiwa isiphi ma akekho sho ukuthi izathu kuthiwa ifunwa nje umfowethu wathi efika la wabe bakhipha babe nemjondolo la onina imijondolo okay la ongathi noma efa lo angiboni ukuthi angaphumela kuona okay emefa lo yaya angiboni ukuthi angaphumela emjondolo okay meshada kufika isikhathi sokuthi uyashada angiboni ukuthi angashadela khona okay ngoba ikhaya phela elikhulu kunawo wonke amakhaya ikhaya lokuqala ile elafika la ngo1969 ngo-October mangaphosisi yeah yimi lo engafika la kulona ngiphethe lo mfana enamasonto amabili okay ngiza la ekhaya uma umfowenu ebakhipha la ekhaya uthi siphi isizathu sokubakhipha kuthiwa wathi abaphume baye endlini zonina okay onina abanamakhaya kwabona onina njalo abashadile oh okay babengakaze bawuchophoze nje umshado njengalo okay bazalelwe la ekhaya la ekhaya ingane zabo bayitholele la ekhaya la ekhaya okay uma bakhipha ke anikaze yini nizame niwumndeni ukuhlala phansi naye umfowenu ukuze ukuthi ngobe bese bakhiphile wathi abaye ngaphandle izinto zala ekhaya bazokwenzelwa zona kuphi ngihlulekile befika kumina njalo efika ekhaya lami nekhaya mina ngonyameni yes nekhaya engayithengela mina okay nginekhaya eChesterville okay angihluphi imoto all right inkinga ngiyalidinga kodwa ikhaya okay Obe. okay sibuyele la ukuze ngifuni siyinkante kakhulu ya ngifuna siyiqoqele eduze
Okay, wahluleka ukukhuluma naye, wahamba yena emhlabeni, mbehamba emhlabeni nazama yini nina njengomndeni ukuhlala phansi ngoba wayengasekho yena ukwazi ukuzikhulumela njengomuntu wayebakhiphile la ekhaya, nenza izindlela zokubuyisa izingane ekhaya. Ozozwa. Okay. Fikile kumina sayixoxa le ndawo. Okay. Senza usuku. Ukuthi sizoyibiza izingane Yeah. zonke. Yeah. Zize la sizokhuluma. Yeah. Waze wathi yena angifuni umuntu ozosigada. Kwasho ukuthi angimthole ngonyameni nakhona banendaba zabo. Yeah. Zemizi yabo. Banqaba ukuza. Utheke insuku seyisondele kodwa ukuthi singabi naye umuntu ozosigada akuvimbanga ukuthi ingabi khona umeeting. Okay. Ashoshela insuku. Kuthe nje seliseduze usuku kwafika imessage. Yeah. Engasekho phela manje ngoba lesikhathi engikhuluma ngaso side. Okay. Wathi umfowethu hayi sengixhoze omunye umphini. Sengixhoze omunye umphini awusekho umhlangano. Okay. Kwaba uCoscosi yaphela. Washona washiya kunjalo. Wahamba phela washiya kunjalo indaba ingaqediwe ngoba wayengithathile sayijejela. Okay. Wafika ngigula ngilele phansi. Wayengahambi ngemoto yakhe akade nayo ngalelo langa. Nebhadele khona kumfana ayihamba nawo seyishonile. Okay. Wafika lapha ezongilanda gijima. Ngisajeje. Yeah. Bengiye jeje. Wathiwa ngilande wena. Angiguli kulo mzuzu kumnyama amehlo ushukela uphakeme wayi ngendlela eyisimanga ngilele phansi. Okay. Ngathi ave ngigula angiyi. Wathi ngisize ngizokulanda ngetekisi. Yeah. Esuke ejeje. Okay. La kade ekhona yedwa. Bafike bamxoxa bathi akalande mina. Lento azoyikhuluma ifuna kube khona mina. Okay. Ngahamba ngenjalo. Sabuza umbuzo lapha ngithi se room 43 angaphosisi. Yeah. Sabuza umbuzo ukuthi indlu sayidayisa. Yeah. Uyena waphika kuqala sangipheke mina ngangikhulumela. Okay. Wathi cha. Kwabuza lapha kwathi ubani abakhona wayephethe idethi kamaka na Yeah. wayephethe yena. Ngithola kanjani ngazi? Wayephethe idethi kamaka lo. Yes. Waphakamisa isandla. Wathi ngikhona into ecertificate sabantu balapha ekhaya nase sika simbiza ngomolodi. Yeah. Usibongile igama lakhe. Yeah. Ngathi mina ke ubungangitshela ingane ngiphathe nezinye certificate zabo zokufa ngoba ikhona elapha kumina. Yeah. Wena ungitshelanga ukuthi sizokhuluma lento. Yeah. Yeah. Wathi hayi kwasethi lo uofficer wathi hayi no obuyile. Ngase ngiyakwaseyabuza lo lapha ku room 43. Yeah. Wathi lo othi uphethe ideath yakhe obani ingane zakhe. Yeah. Kwabala lo kwabala nenye ngekho eyaba yiphara nje ngenxa leyidakamizwa sezabakho. Okay. Wayibala. Nayibalile waselo wala ioffice wabafaka emshinini ku icomputer babhala. Yeah. Wabhala lapha amagama uzobabuza amagama. Yeah. Wabhala nangu wabhala lo osephare. Yeah. Ngabuza mina ngathi how wangayibuza ezami ingane na Yeah. buza kulo maphalana lo. Yes. Wathi hayi phela wena ngizokubiza manje uyothi wena ungasekho emhlabeni nabo abakhona balethe ideath yakho Okay. bayilethe la Bezobhala. bese kuyimakubhalwe zakho. Okay. Uyezwa na? Yeah. Angibuzanga ukuthi unomuzi unani nami ngangibuza njengoba ngibona kubhalwa lapha. Yeah. Angithi uyangizwa ma? Yebo ngiyakuzwa ma. Sahlukana kanjalo ke sahlukana kanjalo
namfowethu Okay. sahlukana kanjalo. Okay. Wasethi lo muntu uma senidayisa lendlu imali engaka kwayisho. Okay. Hayi waphika umfowethu vele ke mina ngifuna ukudayisa indlu. Yeah. Cha, angifuna ukudayisa indlu mina. Okay. Waphika umfowethu wathi cha indlu ayidayisi. Okay. Uyayizwa leyo nto? Yebo ngiyakuzwa. Khambeke kwahamba ke kuloke kunjalo. Inkinga khona. La ekhaya thina engafunga nje beke ucross la asifuna thina manje la ekhaya. Kodwa imana ke manje ngiqeda umndeni lo khona. Awusifuni thina. Uthi isiphi isizathu Ungasichaza phela wona. Oh, okay. Mina ukuthi endaweni enochuku njengoba ngize nani. Ngiye ngafuni ukuhamba nalaba ngithi angizokhuluma indaba la ekhaya ngoba izohlangana ngezihluthu bese kuhleziphi wafika lempi ingakho ngifike nami namhlanje. Mina ngifisa ukuthola mina ngithi ukuze udaba luqonde ngifuna ukuthi kungashiwo ukuthi yibo. Ngifuna umuntu okuwuye onemaka ukuthi udadewethu uthi nguye oqhubula ukusha mina noma udadewethu nguye ophimisela ngamazwi athi ngoba evalile la ekhaya ukuthi kungenzeka ukuthi yingoba wathi ukuze sizokwazi ukuyikhuluma kahle siyiqondanise umuntu azi ukuthi inkinga ekimi noma ekuyiye nginibambe ngayo yile ngifisa ukuthi siyiqondise ngoba bekhona usisi bevumile ukuthi azosilalela yingoba ufuna ukwazi naye uwrong wakhe ukuthi liyone lakho wona ngalo noma akwenzile kubafowethu yikuphi noma avale ngale ekhaya ukuze bengakwazi ukukhuleka yingoba wathi ngifisa lapho ukuthi singayiqoqelanisi ndawonye ngoba singaba bawu4 uthola ukuthi umuntu onenkinga yimi yena akazasho ukuthi mina yimi engiphimiselayo understand asingayifinyelisi singayigoqi asiyibeka iqonde Seteleko khona uchuko okulibona ukuthi phakathi kwalaba nalaba uma ungathi ukhuluma indaba enjengale ingaba sikafiki la la sesifike khona ngabe sihlangene phezulu ngimdala mina ngiyakwazi ukuyibona izinto ezinjalo. Okay mama ngiyakuzwa nanku umbuzo wami enginawo sisa ngithi nguhlala la ekhaya okay bafowethu anihlala la ekhaya uma okay since wahamba ke angeni okay iliphe lenza ukuthi ningangeni since umalume engase ngiza lapho mfowethu yeso ngiza kuyo kwake kwenzeka yini since umalume engasekho ke okuwuye wayekade enithi wayekhiphe amagama okunikhipha neza la ekhaya wafika aba la ekhaya bathi phumani noma ukhona yini wakhipha igama lokuthi uyanivala ukuthi ningene la ekhaya? Ngicela ukuphendula. Yebo mfethu ngangiphendula. Uyabona ungangalikhipha igama. Okay. But izenzo uzokuthiwa izichaza yonke into. Okay. Ushona umalume la ekhaya. Okay. Ngahamba futhi ngangihamba naye siyolanda umalume baba wapha. Mengihamba siyolanda umalume emakhazeni. Ngumsathatha umfana futhi wengane encwadi ngangihamba ngichaza nasemaphoyiseni ngoba kunama roadblock ku December mengaphosisi. Okay. Ngifuna ukutshela ukuthi sesingena la ekhaya ithwela ngabona khona ama actions ngabantu ngabizwa kwathiwa sengilaphe la ngihlala khona njengamanje kwathiwa umalume udinga ukugeza kuba kunosiko lokuthi asikholele ukuthi umuntu emakhazeni abuya angagezwa manje semakhazeni ngalandwa ngabuya ngamkhipha ngamgeza umalume mengiqede kumgeza umalume ngifuna ukutshela ukuthi Siteteleko after that sekumele kuhlambuluka umndeni ke sekugeza umndeni asikaze sibizwe bahlambuluka bodwa. Okay. Yes kwaphinda kwashona uma wapho satshela ukuthi okay ushonile sekuhlanjulukwa asikazi ngisho benzela imicimbi bekhunjula sibuzwa so uyasibonela ukuthi lezo zenzo ngisho ufikile la ekhaya mhlawumbe ngathini kunomcimbi khona la kwakade kunomngcwaba kushona uma wabo ogcina ngifuna ukutshela ngangifana nestranger ngilapha ubusa ingane yakhe naye le iyona engamele zonke izinto ingane kasisi. Okay. Yazi thina nje siyizinto ezilapha. Okay. Yazi eyikude of which
angifuni ukuthi umuntu akazalikhipha igama izenzo zikhuluma kangcono kunamagama. Okay. Enikhala ngayo leyo ukuthi ezintweni abazenzayo abanifaki njengamalungu omndeni. And ngifuna ukutshela yawa lokho kwangilimaza usiteteleke ukuthi bangibambise umzimba. Mase behlambuluka bahlambuluke bodwa. Futhi mina kumanje angihlambulukile. Okay. Bahlambuluka bodwa. Alright. Njengomuntu omdala mama wake wayikhuluma yini leyo kubo ukuthi niyakhumbula yini ukuthi kunomuntu owageza ubaba wenu nangabe nisamhlambulula mhlakuhlambululwa ukuze kube khona izinto noma abazenzayo bona ukugeza yena ubhuti ngaleyo ndlela noma uzanga waze wakukhuluma nabo ngoba ngiyacabanga ukuthi uma usuku khona umuntu omdala mhlambe kuye kube ngcono ukucathulisa izingane makukhona la obona khona ukuthi kushayise khona bese kusala ngakuza ukuthi ziyayenza yini leyo nto noma ziyenze mawami ubuza kumina yebo we ngithi mina ayima ngikuphendula ungangiphathi nje mina yebo ungazi ungidokothe mhlawumbe ungcono nalo mina ayikho into engikhathazayo ngibiziwe ngingabiziwe ngangesoze futhi ngabizwa nje Okay. into nje le engayazi mina ngagcina ngokuzofihla njengenhlayenza kupheleka ngetswayi akukho nje okunyeke futhi ke mina kubuhlungu nanhliziyo ngigeziwe angigezwanga nami ngiyahamba nami ngoyifunela amanzi la geza abantu mangingagezwanga ngiyifunela lokho nami ngigezela ngihlupheki noma uyangibiza Okay. noma nango bekhuluma lokho Okay. owathinta nesi angithi bese ngibuza ke mina ukuthi njengomuntu omdala wena ophakathi kwabo njengamanje esikhuluma naye uke wakubikela yini yena ukuthi akubange kusenzeka iqiniso uba ngibikelwe yilo yebo hayi angitshela ingane ayingekho phela into ezangizoyenza okay wangabe usababuza laba baba we ngangeke phela ngize ngibabuze mina ngoba phela nomuntu wenza into ayithandayo naye ukhuluma ubuhlungu bakho obusenhlizweni Okay. ngangeke mina ngize ngibuza ngoba kwamina phela ngangodinga ngiyibuzele mina ukuthi Okay. ngishiweleni mina okay Mhlawumbe ungenelela futhi uyabona nje wengasibizanga izenzo ngathi izenzo ezisobala lezo ukuthi ngaveze sasingadingakala awukwazi ukuthi uma uhlambuluka umndeni ungawubiza umndeni wakho lokho kuyikhulumela kona kuwodwa ngoba ngishilo ekuqala ukuthi izenzo ikhuluma ngaphezulu kwamagama so sasingekho nesidingo okay ukuthi mhlawumbe sesingalokho sibabuza kusho ukuthi ngoba izenzo zazikubeka ukuthi asidingeki. okay ke ngicela ningibambele lapha siswami kuyiqiniso kangakanani lokho abakushoyo noma kwaye kwakufikela yini nawe emqondweni wakho ukuthi njengoba babengekho ngesikhathi kwenziwa ukuhlambuluko noma lenhlambuluko eyayenziwa kumele kube khona okuthile okwenziwayo kubhuti njengomuntu wayephathela ubaba umbuzo nje oqala ngizocela uqale ngokubuza yebo ukuthi ngalesikhathi emgeza kukhona yini ayikulini ngoba wayemgeza njengomuntu owayewumalume wakhe wamphisa naye yes so kwaba yini eyamenza yena wangezi ngoba wayeza la ifridge lalivulo yena la usaphila lo malume wakhe okay wayengezi kanjani ukuzombuza uzosibuza thina ukuthi kungani singambizana masehlambuluko cela ubuza isizathu esamenza yena wahlehla kuqala before azabona ama actions okay bhuti wami because ama actions awaqhamuki izathu zingekho okay bhuti wami ngoba uzwile ngicela ungiphendulele wona Angiphindele umbuzo. uthi Okay. usisi ucela ukubuza ukuthi njengoba wena wawukazi ukungena la ekhaya phambilini yini eyakuhlula njengoba wawumgeza umalume njengomuntu owayekukhulisile yini eyakuhlula ukuthi uze kuye uzombuza ukuthi yingani ungabizwanga noma yingani ungabanga khona uma sekuhlambuluka No, sisithetheleko. Ngifuna ukutshela nje. Angitshelwanga okay ukuqala lokho. yeah Abaza futhi angicabanga khona okwatshela emndenini.
Okay. yabo beside yena ney'ngane zakhe bezahlala nazo angiphazamisanga Isikhalo okay ngiyakubuza. Then asitshelanga futhi emva kwalokho ngabona sethi ngiyabingelela ngisakhulunyisa abantu abasavuma ofuthi-ke nami ngabona ukuthi hayi futhi-ke ikhona indaba yes yabo nje akangikhulumisi uneminyaka ngifuna ukutshela mhlawumbe ngizoze ngikhuluma into engamele kodwa bomsebenzi awusebenzayo uyazi waba nesandla ngaba nesandla mina uyasebenza nje bayasurvive mina ngaba nesandla kodwa akangikhulumisi abasitshelanga ngangeke ngangibanga nize ningakhulumisana. Ngicela ungibuzele ngoba mina ngangibabingelela umuntu uma engavumi ngeke phela umvule umlomo ungibuzele yena. Akawuphendule yazombuza Okay. esizobuzile. Okay. Akakawuphendule umbuzo sisi esizobuzile. Ukuthi Ungani ngoba angithi imake sisi. Yebo. Ngakwazi ukumkhombisa ubaba la elele khona. Yeah. Amakhaza babo wami. Yeah. Uma ngakwazi ukuphuma naye la ngemoto ngahamba naye saya le emakhazini Wabuya waphatha. ngaphinde ngabuya na uma ngakwazi ukumnikeza leyo authorize Yeah. kwakukuhle lokho ngangimuhle ngaleso sikhathi na Yeah. kungani ngakwazi ukuthi ngimnikeze ilink igunya lokuthi athinte ubaba wami. Yes. Uma eseyiphendula manje ethi yena ngaqeda lapho ngamse ngiyamhlehlisa. Yeah. Ngoba indaba enkulu phela le ayithinta ukuthinta lalela ukuthinta umzimba wababa wami kwakumtshela yena ukuthi ngimunye naye. Yeah. Angithi uyayizwa leyo nto ngangimtshela ukuthi ngimunye baningi abantu wena unomndeni. Yeah. Uyakwazi ukuba nomndeni lokho ozokukhuluma la uyakwazi kuyenzeka nakini. Yes. Umuntu uyabo le athi ngayenza yayingitshela ukuthi uyena osondele la uthina ngaleso sikhathi. Yes. That is why ngakwazi ukuthi ngimsondeze phela Yeah. eduze kwethu angizange ngize ngimhlehlisa ngithi ngisho iliba lakini awulivezeli nombala Yeah. uma ungathandi. Yes. Because lokho kungawa ukuthi uyawazi ukuthi umkanjani. Yes. Kodwa ngoba nganginganazo inhloso nqanga zokuthi mina ngibafihlele ukuthi kwenzakalani because ngaleso sikhathi umqondo wami out of proportion ngangilimele. Yes. Okokuqala lokho. Yeah. Ngilimele okwesibili Yeah. ngishonelwe. Yes. Izinto engizenzayo ngizenza zonke openly. Yeah. Uma ethi yena ngathi mangiqeda ukuthi ngingcwabe ngase ngiya ngikhipha uqamba amanga ngizonilandisa ukuthi into eyenzeka intoni. Okay. Nanti ke lento bengivele ngiyifuna ukuthi lalela ukuthi kwenzakalani. Okay. Ukuze ngiphume. Okay sis. Ngaphuma silent ka njoba ubezwa benganayo into ethi ngathi phumani. Yes. Kwangeni kwami imoto la it was ubaba ushone July. Okay. I mean njalo ushone December. Okay. By March. Yes. Wathi by March kwami imoto la Yeah. yaka housing. Okay. Athi abiza uma. Okay. Abuza ukuthi mina ngaleso sikhathi izinto zami ngangilungisa based on ngiganile mina manje. Okay. Yes nginomkhwenyana. Okay. So yasayina ke lapha emotweni. Yes. Abiza uma yena ambuza ukuthi ngimiweleni lapha imoto yeni la ngisayina ngiphethe amaphepha kume inkampani yalomkhwenyana enginayo. Okay. Ngisayinele emotweni bathumele izinto lezi zamaphesenti. Okay. Ngisayinele emotweni Yes, zonke yes. yisi. Ngibuye ngize la endlini abuze ngima ukuthi hawo yini uTinqo wenzani lapha yana. Athi uma hayi angazi into zakhe kodwa. Yeah. Sithe sizwa kwathiwa ngidayisa umuzi. Aw. La indaba yafly indaba kwathiwa ngidayisa umuzi senguze ngawufaka ngisho endaweni. Awu ngingadayisa umuzi engihleli kuwona nabazali uma uzilile. Yeah. Ngisalindele lokho. Kangena after July ngangibuye emhlanganweni ka July. Yes. Kwami imoto futhi la kwehla ubaba nje wathi uthunyelwe uanti. Okay. Umthume from inkantolo High Court. Okay. Akhona lawo maphepha ngawakhipha.
isikhathi-ke ngingenaso manje ngoba ngisho ukuthi ngimhlangano. No, akunamphepha. Yes. Kukhona amaphepha-ke angena. Amengena lawo maphepha, hawu. Sekwenze njani futhi? Sibuya emhlanganweni. I was like ngibuya kuJuly. Yeah. Sibuya na ku14 silele semini. Angena amaphepha. Asivuse lo bhuti athi bekufike eHigh Court. Nangu. Andihlezi. Yeah. Uthi la uzoshaya umthetho. Okay. Esithi mina nanoma ngabe yini engifisa ukuthi ngiyenze Yeah. angivumelekile ukuthi ngiyenze. I was like uthi noma ngabe yini engifisa ukuthi ngiyenze anginayo indlela yokuthi ngingenza lonto ngesimo sokuthi ngiyingane la ekhaya. Lawo maphepha abhalwe ukuthini na? Umama momtshela wabheka. Lokwazi. Ekhisini la. Lokwazi. Lawo maphepha athi asibhalile nje siyingane kababa ufofo ukuthi siyingane ezinkosana la. Okay. Kwabhalwa kuyadilika nje kuningi. Bese ngiyabuza kulobhuti ukuthi kahle kahle angiyizwa lento oyizela. Yeah. Ayingichazeli lutho uma ngibona amaphepha yasabhalile uma ukhona sase siyabhalwa nathi nodadewethu but understand ukuthi kwenzeke Umayelana nani? Ngilost bhuti ngicela ungichazele ukuthi uze kwayiwa eHigh Court ngoba yes athi sithi njengoba ngisho nje sisukuthi sithunyelwe inkantolo ukuthi wena ke ngisho ngabe kuthiwa lo muzi usala wodwa kodwa uvumelekile ukuthi ungahlala nendoda kona hayi ngithi mina bhuti ayangiyazi uye yabona ngavuka ethuneni Yep. hoya medane sidide ngabiza unhlanhla kungcono ukuthi ukhona ngathi inhlanhla vuka wayekhona unhlanhla wavuka wahlala la wathi yazi intingo yakho kodwa ngizoyilalela le ndaba yeah wathi unhlanhla ayibo kwenze njani bhuti wachaza wachaza ubaba nje futhi wayeseqinile hayi ubhuti okay yiso wayephuma eHigh Court wahamba ngemoto egrey okay wayichaza leyo nto hayi sase siyabukisana ukuthi impi ihlokozile or ihlomile yeah manje surely because siphume asina clarity okay yokuthi lamaphepha nje bathiwa aswasayini ngithi mina bhuti ngisayina athi hayi ngikusayinisi nje sizowanika okay mase ngithi mina ukunginika mina isekhaya la Yeah. and egcineni kosuku mina ngeke ngiphelele la yeah ngizoshiya ikhaya la mina ngintombazana ngizalela ukuthi ngizogana manje lento ikhulumayo yankanta because naye uanti kungothi ufike naye yeah mhlawumbe achaze isizathu sokuthi aze eHigh Court yini okuyini it's whereby ukuthula kwami kwaqala lapho thula ke asikakaqedi okay ake siqale la ekuthenini kuthiwa bakhishwa ubaba usikhulele la thina sisalule la yeah njoba ethi ante kwakunemjondolo bonke babe nezindlu zabo yes bekhula nabo nodadewabo nabafowabo yeah ubaba naye ke waphuma wahamba sinomuzi thina kaH okay owaphuma uma ngobe umakoti leli gceke waphuma wayofuna inxiwa walithola ubaba wamlandela ngoba umakoti wayengafuni egcekeni okay wamlandela ubaba washona ke na waze wagcina emshadile okay yangizwa ke sile ngangumuntu ohlala la olendlu alright ubaba uthe one of the days ufika ubhuti Sti uhamba nayo auntie ukhalwa ngomuzi ovandalizwayo kuyakhala akafikanga kahle kwafika ubhuti Sti ethunywa ubona ukuthi akuzoncenga ubaba ukuthi akabuye ezekhaya ngoba umuzi usuphenduke ichicken house okay hawu na athi ubaba angizu kuyi-attenda ngoba lengane kaMoluti bayifaka bona bayishiya bona yeah ayenze ngendlela yayo okay sekuyibona manje bayakhala sebekhalela mina ukuthi angibuye ngizekhaya kanjani sengize ngaka nginomuzi mina yeah hayi ke ancengwe ubaba ancengwe yezo uncengwe uanti nobhuti Sti ingcingo zazingena left right and center ngoba wena ngaleso sikhathi kwase kuthiwa kumama kumachanga la so it's whereby ubaba ethathe leyo decision yokuthi akazange sayibuyele I'm telling you akazange sathatha nje decision ukuthi ubusane ubehlaze ehleli ekhaya phezulu ka8 kodwa abantu abahlangana ukuthi akakhishwe ibona
lalela ke ngizokutshela sisisteteleko athi ubaba not now cause njengamanje kusa-early ukuthi ngingakwazi ukuthi ngivele ngisuke nje ngiyomkhipha ubusane nangoke eseshawa indoda yentombazane kwagwenywa uhunga laphaya ubusane seboshwa uyabuya kubusane uzokhala lapha kubaba uyamtshela ukuthi naku ngiboshwa unana uselala ngazi kanjani kanjani nentombazane lapha nendoda lapha endlini ngathi ushayekile into kanjani abuye azoyibika indaba ukuthi useyahlukumezeka manje angitheni uhlukumezeka phi kuleya ndlu indlu leya ehleli abantu ngoba indlu kanina nansi lapha waphuma wayaka esephuma la ekhaya hayi ukuthi uma wakhe wavele nje wakhishwa cha uma wakhe waphuma wathola inxiwa nanti lapha beshe yes so useyambuza kubaba ubusane uma uzohleza ubika kangaka ukuthi indlu kama wakho idlala abantu ifandalize ihleli labantu bayaqasha abanye abarent kodwa bagcina sebelwa nawe kungani ungaphumi uyohlala kuyona awuphumi ngani uyohlala kuyona indlu na athi hayi bengakasiboni isidingo sokuthi angahlala kuyona athi ubaba no mina nje ukubuka kwami ukuthi wena ungahamba uyohlala endlini kamakho ukuze uvusike ikwe it's whereby iqala ke indaba yokuthi fanele aphume endlini not ukuthi waphuma ngendlakadla kwaxoxa bona bomndeni ukuthi no mutshele ubusane ukuthi akaphume ukuze ukwazi ukuthi ungene for 4 ulibambe ikhaya walibamba ke ubaba ikhaya wabuya wahlala naye phansi wamtshela busane sekukhulunyiwe kwaqedwa it's whereby ngizoqala ngibuye ngiza ekhaya manje akekho umuntu ozongangeni ekhaya isekhaya akaze azamkhiphe ngokuthi mhlawumbe umkhipha ngamaphoyisa njoba akwazi naye ukuthutha kahle impahla zakhe wayibona ukuthi fanele ayokhula abe indoda kubo endlini kama wakhe ayemshiyele yona uma wakhe so uthe sephumile ubaba uvula khona i-briefcase elalikhona elisuitcase anyana kuvuleke kukesa kwaklinwa nje uphuma itifiketi yila saphuma khona ke isitifiketi sasingesini zikhona nje ziningi hayi ukuthi mhlawumbe sahamba sayoprintwa izinto ezazibekwe uye la kwaphuma khona yonke into nama title deed everything zaphuma lapho wathi baba hawu shambe uyangikhumbula nazi izinto eziphuma kanti uhlezi buya ngifuna nalezi zinto bayaxoxisana boba u2 ngifuna ukukutshela nje libe msulu ukuthi akazange ubaba wavuka ekseni washona enkantolo sasilalela ikholi bebeyenza bebonisana nomfowabo ukuthi no into efanele ukuthi masiyenze for 4 la ukuthi sihambe siyobhala umuzi siushintshe ukwazi ukuthi usimamale ubhaleke ngawe for 4 yilaba behla khona benyuka mhlambe bayuqeda 3 months bawuqeda 3 months ngoba impela ngikhumbula kahle ngaze kwaze kwakhokhela ummeli unommeli wawusukhokhelwa lowo mmeli wawukhokhelwa imina ngangithunywa ihambe ngiyofaka imali kulowo mmeli kwakuthubani uphumlani owaye kade ba-attenda bona singekho thina alright asikakaqedi alright ashona uma no athi meshona uma hayi no we have to angithi nzile yini kungafanele hayi khuluma no ngizothi kuya summarize so washona kuma meshona ke manje uma angene ubhuti yes wahlala la wabeka u2 court nanka amakhandlela abasiwe la umzimba uthuli 2 days ushone ngolesine uma phelele kumina kwawulesihlanu kwayisabatha ngesonto bangena uma bethi abangeni bangena mabengena baphethe la ikhasi amanazo asophuzayo wangena nalo muntu olele emdala wangena ephethe 2 courts awubeka la phansi ungena indodakazi yakho auntie ngiyaneka la eminyango ingene la ngisocingweni njoba nani ningifice ngisocingweni izaze ekitchen
yehlenyuka ngisakwi-call vele Yeah. nginey'nhlelo engiyikhulumayo Yeah. uma ingena ibisiyazazi ekhishini ngithi mina yini udinga ukukhuluma nami Yeah. athi ehe awuvala ucingo ngikhuluma Okay. hhayi ngizwe ukuthi no iyahloma iyahlasela ngisho ucingo ngilalele awusibingeleli ngane ngithi mina nginibingeleli ngane kanjani uchaza ukuthini uma uthi anginibingeleli ngane ngoba wena ungidlule la eminyango ngineka wangena endlini wazobingelela abahlelo etshalini mina sengiyangena manje and ngimangena ngisefonini Yeah. njoba nawe uzongicishisa lolu cingo usho ukuthini uma uthi angikubingeleli ngane akuwe yini okufanele ubingelele mina ongifice ekhaya na athi uyeyisa wena athi uye umabhodo athi wena ukuthi uyeyisa wena ukuthi vele kuleli khaya usiphethe I was like bengeke kube olunye usuku na mabhodo ukuthi ungi-attack uzongi-attacka namhlanje kula makhandlela yes Okay. amakhandlela kama on aqede mangakho yes ayi yakukha wekha manga athi lo mina ngizokushaya Usho yebo bakhona bonke abantu engikhuluma abala endlini athi ngizokushaya manje ngathi kwamhlola ngagquma ngathi kwamhlola ngathi ngeke nikwenze lokho manje kuzona zonke izinhlelo esebesenihlelile mhlambe benicabanga ukuthi nizongifica ngiweek yini manje uma nizongi-attacka manje ngoba nina vele isikhathi eningi-attacka ngaso isikhathi sokuthi mangifelwe ningi-attacka mangifelwe nina so that is why ningeke nize ningenzele ukuthi babambana badonsana hayi kwawukuthi kuyadonswana la phambi kwawo amakhandlela kwadonswana la endlini kwawukuthi bayadonsana kwadonsana baze baphuma bama la bonke kwakume yena naye lo ntombazane engimshoyo noSakhile sebedonsana sebemncenga ukuthi no akangawususa umsindo so akangazenza izinto so ngizokubuza ke mina ukuthi njengamanje ezokwenzeka yintoni Yeah. intoni chazake sisi Okay. ukuthi intoni kahle kahle Okay. Sorry, Ngimani. khona la Mina ngiyayazi ukuthi iqalephi ngoba ngisuke ngiquote ama isuke Oh, ekhuluma. okay. sekhona njani Siyaphila. Okay. Ufuna ukukhuluma amaqala. khona ngifuna ukudlula ngizoze ngikhohle Okay. angithi nginengqondo ekhohlayo Okay. ake ngiphendule nje into eyodwa qho uyakhumbula leli gama lokuthi ngisacela kancane Yeah. Aqhubeka mama. uyakhumbula ekhuluma ngostay Yeah. wathi umndeni Yeah. ila ngena khona mina okuthiwa ngafika naye la ngizosho kumfowethu ukuthi akeze la ekhaya Okay. azoxosha lo Okay. ukhumbulile lapho Ngiyakhumbula. uyabona ke lo mlomo lo ngiyaziwa futhi mina agcini la ngikhuluma into engayazi Okay. angikaze ngifike nostimina angiyena nje umuntu osondelene naye angisakhulumike mangithi ngiphelezele siyokhuluma ukuthi nokuthi alukho nolulodwa udaba engangalikhuluma nginosti Okay. usti wakaba bomkhulu Okay. sibonana zonke insuku umuntu yena lo engithi mangithi westi kodwa utsho ngiphelezela nethi hayi thatha abanye ngikhuluma into angathi mefika la usti obomvu athi akuhleze phankaze ngikhulume naye Okay. akaze nje ngihlangane nosti mina siqhubana Okay ke mama. iloko nje ngithi angikuphendule nje kwa Okay. Asibambe lapho. asiyibambe Ukuze ingalokho idonsa kakhulu Yes. umuntu akaphawule ngaleso sikhathi bese Yeah, yama. yeah. Okay. Bhuti wami. Awukwazi wena ukuthi wathi usisi bese emakhandleleni kushona umama wafika uphethe uThukhothi. ngaphendula Ngiyabonga ngoba njengamanje sengiyibuza kanje. Sengiyibuza ngoba ngithi awukwazi ngifuna ivele ihlale straight engatheni. Angikwazi ukuthi ngafika ngiwuphethe kungamanga lokho noma kuyiqiniso. Sengifuna into ekanjalo ukuze ngiqhubeke impilo yami. kwamanga kuhlaza Okay. engikwaziyo kona ukuphuza ngangiphuzile kodwa angifikanga ngiphethe uThukhothi Okay. hayibo ngafika ngangena uMapoto indodakazi kama eshadele kazodwa ingibiza ithi sesikho sengikhona nganganibona ekhaya yabo ngoba nakaso isikhathi noma sizwile ukuthi ulokhuza ukwanda akasekho noma umakoti wamalume asekho sathi mesifika oyingasikhulumisa usisi Okay. yazi Yima. so sengisho ukuthi into esayibanga uMapoto
wathi indaba lo lokho engifikile akangibingeleli Umabotha. yes umabhodo Wathumela uSakhile. ngiyabonga ngiqhamuka uThukhothi uhleli Okay, ngifuna lento singasayidonsi kakhulu ngoba izogcina ingapheli. Sengifuna manje sihlale kulento yokuthi ngiyakwazi ukuthi noma ngikwazi. Sidlulele kokunye because kuningi. Okay. Okay. La seqalwa usisi Susana naye bezama ukuhilizisana elokushaya lisuka ngapi kuwena? angaze ngilikhiphe lokushaya uma wakho akanamuzi uma wakho akanamuzi uthi wena uma wakho akanamuzi uma wakho wagcina ngokushada la uthi wena kubani njengokusho lo Mamncane hlisa umoya. hayibo Undaba ngithi ofakazi baleyo. yes Okay. Ngaze ngangena. hayibo Ngibona efuna ukushaya umamncane. hayibo Nafuna ukushaya umamncane ngangiyinqunu. Yes. Abantu ababesemakhandleleni bangakutshena babezile bezosikhalisa la. Ngaphuma ekamerini ngiyinqunu nginekhethi mina. Efuna Usuka lolu ukushaya bheke. umamncane. Okay. Esemakhandleleni wathi ngeke siphatho wena. Wasondela kanjani? uma wakho akashada wagcina ngokushada la wena amagama akhishwa Okay. amagama wakhiphayo uthi Bafika uma wakho wena sizokhipha amafile uthi sizokhipha amafile ngithi mina lalela ngithi mina wakhiphe ngithi mina wakhiphe wakhiphe amafile ngithi khipha amafile so ngithi wakhiphe phela amafile uthi uzowakhipha athi uma wakho akanamuzi uma wakho washadwa kuphela la kanco ngithi kuhle phela ngoba washadwa wakho akashadanga ngani ungcono yena nasi isigcawu sakhe sila ngaphandle ngiyasikhomba mina isigcawu sikama wena siphi sama wakho khomba sama wakho amazwe ngakhipha ethi uzokhipha amafile wathi phumani la nakhe akini lapha phezulu ngathi cha ngeke ke lapho uyadlala Sinti ngicela ungiphendulele ngoba ukhona Okay. Sengiza. Okay. Okay, lana indaba ibithi uthi obhuti bakhala ngelokuthi bazizwa bekhipheka inyumbazane la ekhaya beqhubha ukusheka abasakhululekile uthi umama kufisa ukucacisela ukuthi kusekwangcobo yini la ekhaya noma sekukhona esinye isibongo esibizwa ngaso selithe lami ubani umuntu okuwuye onivimba ukuthi nikhululeke la ekhaya sebeyasho ukuthi usisi nabantwana bakhe yayizwa usethi kubhuti uma ngibuza ukuthi yaqala phi lento ukuze ize igcina ifike la ikhona namhlanje uthi ubhuti ubekhona ngesikhathi kushona ubaba wakhe ehambisana naye kanje wabuya waze wabiza ukuthi akazomgeza wabuya ukuzomgeza kodwa ukuthema sebehlambuluka bangabe besambiza yena waba nesilonda sokuthi bengakwenza yini lokho kimi ekubeni ngangiphethe isidumbu sika baba wabona bayenziswa yini into yokuhlambuluka bebodwa uthi ke noma ngathi wabenza izinto ababatsheli bona uyayizwa sengithi ke mina usethi ke emva kokuba sekuncwatsha ubaba kasisi wabahlehlisa eduze noma wavele wabanika i-silent treatment wavele wathula wabaqhuba ukusho understand useyayilanda kusisi ukuthi imake sisi ngixoxela ukuthi yaqalaphi useyilanda kusuka ekuqaleni uthi ukube nganginenkinga naye ngangingakwenza yini lokho ukuthi ngimsondeze kubaba wami sethule uma kuukuthi nganginenkinga naye ngithi cela ungiphathele ubaba wami yena wahlulwa yini ukuzongibuza mina ukuthi yini ungasangibizi sewugeza senihlambuluka ekubeni ngangikade ngiphethe isidumbu sika baba wakho yini yamenza wahluleka ukuzongibuza lokho akangawuphendula ubhuti lo mbuzo angithi ubusa ngikube ngisathi usachazela uma malume akangawuphendula ubhuti lo mbuzo waseyangena kusisi esengena usisi sethi ke indaba yaqala la useyichaza ke njengoba ufice ichaza nje ezengena uyilande kude emuva waze wafika ekushoneni kwama wakho ukuthi washona umama kanjani ngoba usufika nje sesho ukuthi bamlwisa ngisho esebhlungwini esemakhandleleni isikhalazo sabo bekuwukuthi abasakhululeka abasakwazi ukuza kahle la ekhaya ngesimo sokuthi usisi ubavalele ngaphandle
Ngiyayizwa bekuthi phela manje sengena sekuphona sekukhulunywa. Ngicabanga ukuthi nangalelo langa le efika uBusani kukhona sisemakhandleni kwakuyisonto. Ingalelanga kufika uAnti wafika ngemuva kwempi. Wawuhamba no-Auntie Nene bawulona. Yasuka impi ngikhona mina ukuthi ngangakwazi. Wasuhambile. So babo. bafika uMapola Ngihlela ubutinga eshaya indonga lapha. Bekhuluma. wafika uMapola no asitedele usini wafika uMapola Ngiyahlanyela. mafika uMapola Okay, Makhokho. mayifika uMapola angenele endlini uphethe nje ukuthi phela uzokhalisa ngoba kushone umalumekazi wakhe. Yebo. Hayi indodakazi kaAnti. Yebo. Ayafika sihlale naye ayisixoxa ngihlele emakhandleleni. Yebo. Nosisi wami lo incane mina ngimdala. Hayi mayifika ayisihlale hayi kunjani ayibo isimo hayi ngisengizwile hayi kube kuhle nje ayisihlalele. Bese lithela Mapola. Kuthe isanda kufika bese ngena uSakhile. Bese mthuma akhipha 100 rand uMapola bese thuma uSakhile ehamba uthenga ubhiya. Okay. Ahamba uSakhile uthe uSakhile emehamba abuye sebuya noBusani. Okay. Nangusani. Hayi kuhlala bese uMapola hawo. Kade ngifile mama enza ukudla. Indodakazi yami leyi. Yebo. Enza ukudla aphake kudliwe. Yebo. Bese thi hawo. Sindikade ngifikile lekhaya. Noma bekuthiwa bengisibambe kanjani. Kodwa usisi wakho ungena ke apretende as if akholutho. Mase kushoniwe sonke sehlisa imoya mawukuthi umuntu unenxa nomunye. Okay. Hawu akasasibingeleli ngani. Yeah. Ngithi mina uya ubhizi leminyaka athi bayawasha. Athi sinda agona ukuthi mayiwasha akakwazi akasibona ngani singena asibingelele. Bese qhubeka nomsebenzi yakhe. Yeah. Sekithi mina ayi angazi ke Mapola angikhince nami lo mama. Bese thi uMapola ayi ake ngiphume ngimbuze. Yeah. Aphuma uMapola awutinqa sikade sifikile awusibingeleli ngani. Angeni athi ngena ke hlala phansi khona ngizonibingelela. Hlala phansi khona ngizonibingelela phela manje angithi wena ufuna ngenibingelele hlala phansi. Athi uMapola noma ungasasibingelela mase kanti sekunomsindo kanjalo laba vele baphuzile uBusani bese kuba ne-attention ukuthi manje abasakwazi ke manje ukulalelana umsindo fangabe uyathanda bese kuba nomsindo ke manje Busani abanga umsindo athi wena vele kade wawusiphethe le ekhaya yikithi le ekhaya siphethe wena burulo abazali bakho ngeke usasirula thina sekuyikithi le ekhaya burula wena kubazali bakho ubushayela umthetho bushaya umthetho kubazali bakho manje sekukhona thina ngeke usasirula ke wagcina kubona. Hayi boBusani niki yeni lento eniyenzayo hayi vele umsindo uvele uphezulu. Uphezulu uzashaya indonga ukuthi ngathi bese uMapola musu kushaya indonga zale khathi nami ngimdala athi bese uMapola mawumdala phela nawe hamba uyoshada ngoba nami ngishadile umuntu omdala uyaphuma ekhaya hamba ushada. Yabona ukuthi manje sengithi hey aniyehleni umsindo sekushayona ngamagama manje. Busani phakama umsindo afuna ukubamba uTimba ufuna ukumshaya manje. Ngithi hayi Busani aniyenze phinde futhi Mapola kuze uBusani amdudolele eminyango khiphele eminyango athi bengayifuni lento uBusani ibe kanje yabo lokuthatha kweni ngotshwala ku wrong. Dudolele eminyango hayi Busani azi impela amkhiphele le gate abuye uBusani aphinda amkhiphe athi ngizini ngikhiphekisi ngoba yini ade ngaqala mina lekha ukuxoshwa hayi wena vele ngithi Busani ngibadla ngicela usihloniphe shone lo mama sihloniphe bandla shoni umama manje nami angikwazi nokusuma ngeke ngize ngiphequze la emakhendleleni ngiphakamele bona manje sebeshonele athi baphenduka umsindo la kwasikumningi kakhulu umsindo isuka nje ngokuthi awubingeleli ngani masifika. Okay. Upretend as if noma bungasidingi kodwa
ngoba sekuyisehle sikanje sibingelele Okay. kwanyuka ke into zabo Impi yaqala lapho. impi nje yaqala lapho yokubingelela Okay. Yebo. Akekho umuntu omdala wake wazama ukuhlalisa phansi nonke emva kokuba sekushoniwe kwangcwatshwa kwadlula ukuzonihlalisa phansi ukuze nilungise phela ngoba okukhomba khona ukuthi inkinga yaba khona ngalolu suku lwesidube dube. Angeke size siyibalekele lento yokuthi amazwe wodwa ayayithola indawo enhlizweni yomuntu futhi ayayikhanda inzondo. Noma ngathiwa ngimalanga kumemeza lapha ungahamba mhlawumbe sengiqeda ukukhuluma nawe izwe lilodwa uhamba uthi mufika mhlawumbe ekhoneni la uzojika khona ubuye ukhumbuze umqondo uthi hayibo waziwa ngehlo sibani bani kuyigani lawo mazwe seyithola indawo akaze yini njengomndeni nizame emva kwalokho ukuhlala phansi nithelelana amanzi noma nikonyukulukelane emva kokuba sekushoniwe. Angithi ke niyayibona lento ukuthi njengamanje ngokwehlangothi lweni nithi nivale usisi ukuze ekhaya kanti into enivalile lamazwi nina eniphosana ngawo akusiyi ukuthi mhlawumbe khona umuntu owamesangweni wavala. ake ngithi ngaphosana naye amazwi Yeah. ngamazwi Yes. kodwa umbuzo usekutheleni uma ngabe ke bophosana nami indaba mayegeza noma enza imicimbi angambiza ulokhuzi ubabekazi wakhe Akambizi na. akambizi naye indaba angasibizi sonke lapho manje angithi uyasibona Okay, mamkhulu ngathi ufuna ukukhuluma. lapho busane lona ngizokhuzela lapho busane ima lapho busane Nxo usumdala manje kodwa ke lento ayimdingi uyifice wena Ayimdingi. isi lempi yakangcoba impi endala nje kodwa ke lapho imicimbi uTinqo ngicabanga ukuthi awukho umcimbi oseka wawenza imicimbi biyenziwa ubaba lekhaya baba akabasho baba bade beshonile bonoma balandelene nje mhlawumbe ugamanxa Eva mana Kodwa ke- akazabuyisa ubaba wakho kodwa ke lapho ke sikhuluma iqiniso phela khona angisa umcimbini khona ubaba Wabuyisa ethe ubaba ubaba wakho, wabuyisa. ngicabanga Khona ukuthi ngigeza. laba oba auntie mangaphosisi bagcine emcimbini kababa evala emsebenzini anti wawukhona Yebo. ngicabanga evala lo wenkomo oyehlabile Uba wayengekho? ngithi ngicabanga ukuthi wayekhona uanti ngicabanga ukuthi yabo lento Waqala lapho. igcine lapho nje ukuba imndeni ihlangane uba Uba bekhona. ukuthi abatshelwa mhlawumbe noma bezama. abatshelwa Okay. abatshelwa Ngasiphi isizathu noma ngalesizathu sokubalekela impi? Abantu ababeyenza phela leyo nto imicimbi beyenziwa ibona abazali niqhubeke. bona angithi bebengasatshelani. Bekuvele ngingasadlelwa Manje. nje no iphutha lelo No. ukuyilungisa Uyabona lapho ubaba kade enze senzele ilokhunjana khona umcimbi thina la asenzele wona omkhulu. ubemtshela usisi Sinaye. wakhe after that No. lo Ubaba mangasekho yena. umalume sebebuyisa umalume abasamtshela uma Ubaba even ubaba begeza ubaba ubemtshela ubaba besiba together Okay. esakhona umalume Yeah. esitshela futhi uma ubemtshela nangu manje umkhulumeli Alright. after that Okay. sengicela sifike emzimbeni Okay, wendaba. sesiyeza cause manje emzimbeni wendaba. ngiyacela Ngicela cause nginendlela. uphawule leyo ukuthi ubeyabatshela ubaba bese kwenzakalani? Ubaba ubeka ababize. Yeah. Noma ungaqalekisa ngomcimbi wodwa wake wenzeka ubaba ebatshelile bangafika. Ula into engizokutshela yona sisi. Yeah. Ayikho into engalungiseka Yeah. njengamanje. Yeah. Ayikho into engizothathwa manje thiwa delete. But anginalo ibhathini lika delete. Yeah. After zonke izinto ezenzakalile. Okay. So njengamanje isicelo sami Ukuthi ukuthi sibe ngicela ukuthi Asingasayike kude. ngitshelwe ukuthi njengamanje kufiseka ukuthi kwenzakale ini. Okay. Ngiyacela. Asiye lapho. Isiphi isifiso sakho mama ubunaso njengoba ububizwa isitetele egumida namhlanje ukuthi sibe khona yini? Okay, simlinda Dlozi. Okay. Isiphi isifiso ubunaso wena mama wami namhlanje sokuthi njengoba umbizile usitetelegu yini le ofisa ishintshe noma iyenzeke ibingasenzeki? Ngoba lokho kokuthi ufisa ukwazi ukuthi kukwabani la ekhaya isibongo ngicabanga ukuthi impendulo sathi kukwangcobo.
isho njalo kuzoshintsha sekwangcono akazi kushintsha yini le wena mama wami ubuyifisa namhlanje ukuthi iyenzeke noma ubuzothi njengoba nisihlangene sicela kusicela kwenzeke ukuthi Ngiyabonga sithele yeah ngikubizele kona lokho. Yo kalento le ekhulumekayo. Incane kakhulu. okay Enkulu. Yilo kufuneka yenzeke manje. okay Uyangizwa ngithini asingene sithele? kuyona La ekhaya sumndeni omkhulu kabi. La ekhaya khona abazukulu, khona abazukulwana. Sengibala nje ukusuka ezizukulwaneni ngima. Ngibala abadala abazukulu abazalwa la ekhaya amadodakazi. yes Ngibala abazukulwana. Yeah. Ngibala angiyeke manje ngoba ngizosuke ngilule kakhulu. okay La ekhaya lo muzi lo. Akuwona abantu ababili. Okay. Siteteleko Yeah. akuwona abantu abathathu. okay Siteteleko. Sonke masidlula simela kunemoya yethu la ekhaya. okay Sinemimoya yethu sonke asiphelele. Asiphelele. yebo Ngizothi ke mina akukho ukuthi ngelinye ilanga ngozithuka mina yebo njengoba nguhlezi ingcobo nje wala ekhaya ngingasakwazi ukungena la. okay Ngizozithuka mina la ekhaya makuhlatshiwe noma kwenziweni sengiphakela ubuso nje ngingabazi kwake emadala judeni ukuthi wakabake lo muntu okhipha ithebe la ekhaya. okay Angithi uyangizwa Yebo. ngoba la ekhaya kaNgcobo kunabantu bakhona okay abendabuko. okay Uyangizwa yebo mama ngiyakuzwa ngizothi mina namhlanje bengizothi siyacela bandla noba sifunwa kangakanani kodwa ngeke ungangifuni ekhaya. okay Uyezwa lo Yebo. ngeke ungangifuni ekhaya okay sonke whole shot noma isingisi sinjalo yini nangikhuluma nesakudala soba yebo ilokho nje. okay Ngifuna mina masiphuma la asekho umuntu ozothi asofa angeke akwazi yena ukungena la ngoba yena mengena la kuzophushwa isango mhlamba athelwe ngamanzi emini okay ngoba sonke isekhaya lethu okay onokuphikisa lokho angangitshela. okay kulungile kama wami kuzwakela asibuyeleni lapha sesiza sengiyayigoqa kahle kahle sesingena emaqinisweni ke manje uyabona incane into enilimazayo ilento yokuthi ake ngithi sazela uyabona uma unento yenzile kumuntu noma uyishilo kumuntu uma esenza into ngendlela yakhe evuna yena uba usuba nothash ngoba ubone ngathi uyenza kusukela entweni ethile eyake yenzeka phakathi kwenu uma niwomndeni niyakudinga ukukhiphelana ingonyuluka ukukhiphela umuntu ingonyuluka kusho ukuthi uma uzomfica ehleli kanje ufika umyocule ngoba nakho kukhona abantu ukukhiphela umuntu ingonyuluka ukusuka la uhlala khona uza ukuthi kodwa usibani wanginyathela ngoba sengibhodile sengingayi ukukhuluma naye ufika ungqongqoze eminyango uyaphila mfethu ngicela ukubona uma wakho nabuma wakho uthi ngicela ukuhlala nawe phansi ngizokhuluma ngo1 no2 no3 no4 ongenzile wona ngalimala mfowethu ngangingazi ukuthi ukwenza kwami kanje kuzobe sengiyanyathela ngiyaxolisa nami kulula ukuxolelana kwabantu uma bebabili kunokuba ungaze ulande wonke umuntu noma uthi ngifuna ukuphuza ngifuna umyocula Usungenze into. ngifuna ukugadla kuye ngoba nakho sengilanda isibindi ngifuna umlandela isibindi cha nalento yokuthi ube nalento yokuthi ngifuna umcimbi othile makufuna umcimbi othile uzongibona kahle awukuye kungonakalanga lutho awukuye kungenamcimbi obiziwe uyomgonyulukela singabantu siyawenza amaphutha singawaboni ukuthi angamaphutha until kube khona umuntu ozoliveza ukuthi iphutha nathi
umndeni uhlukaniswa yini? Uhlukaniswa ama-group noma amaqembu. Once namaqembu egcekeni khohlwane ngeke niphinde nihlangane. Even abantwana benu futhi ngeke beze bezwane ngoba bazalwe kunamaqembu. Into ilala lapha ke kuthenini kuthi kukhona abantu abadala ekhaya kodwa kube yibona abangafuni uqinisa ifoundation. Ngeke ngize ngiyibalekeleke leyo. Ngoba into iyonakala kuba abantu abadala kuqala. Yes. Izifike kuthina sizingane. Kuba njalo. Uma umzali noma umuntu omdala ekhaya ezothebikelwa inkinga. Cela uvale emnyango. Uma ukuthi umuntu omdala uzothebikelwa inkinga, angafuni ukuyilungisa nabantu abanenkinga, afuna ukuyibhunga noyedwa sesayidini ngoba nakhe emuzwa kangcono ngeke kuze kulunge lutho. Kodwa uma ngiya kumuntu omdala ngifike ngithi nginenkinga sisi nananga ubhuti. Ufika wakhuluma nami wathi bani wozohlala phansi nawe ngiyakudinga. Kufikile lo wathi kimi unenkinga nawe ngoba wena usuthe. Sebeba ngakulabo bantu bathathu. You understand? Akusadingekalanga ukuthi bebhekane bona bobabili ngoba bazobambana ngezandla. Kodwa sekudinga ukuthi wena osubikeliwe ukuthi banenkinga. Bathatha phela ubahlalise phansi. Bese ubatshela ukuthi akwenziwa kanje abantu abami. Masuqedile ukubahlanganisa, ubathelela amanzi uthi kwaphuzeni isitshene sisodwa ukuze ngibone ukuthi nithelelene amanzi. Ozobe seyiqhubeka okusho ukuthi weqile umthetho womuntu omdala owayekade ebikeliwe inkinga. Kodwa uma oyedwa ezobika inkinga, qeda umuntu omdala amvune lowo noma thatha isayidi, leyo nkinga ngeke izilunge. Uma umuntu omdala kumele ungadleki kuwo wonke umuntu. Uma nje kuthiwa usela uyikhanda noma uyifoundation yalowo mndeni, kumele ungadleki kuwo wonke umuntu. Mabe ngakufuna bangakufuni bonke. Ngokumele iqiniso. Kodwa uma sizoyishayisa ekuthenini sibe ngama group noma sibe ngamaqembu angeke izilunge. Siyohlezi sikhombana ngeminwe kanje. Besihleke futhi abantu ngaphandle. Besizakale ngenkinga yenu. Bethi the day befuna ukubulala wena beze kusisi. Bethi awungitshela ulala ikhanda lakhe alibhekise ngakuphi ewindini. Athi usisi ngoba unalento uthela naye athi ikhanda lakhe ulala libhekise kwa left. Afika umuntu akushaya. Ngoba uyazi ukuthi anibumbene. Angifisi ke namhlanje ngoba vela kaze kwenzeke. Angifisi phakathi kwenu ukuzwa umuntu ethi mina ngikwazi ukungena lapha engakaza suka usisi noma suka ubhuti noma besuka abahlala ekhaya bomvimbe esangweni. Sengicela ukusuka namhlanje. Ningene lapha. Mani ngena. Ozonivimba seningaphinda nimbuyize ustetele ukuthi usibani ufike wasivimba sithi siyongena ekhaya. Angithi sesiyayizwa ke manje lento. Angifisi kube khona umuntu othi mina ngikwazi ukungena ekhaya engakaze abebikho umuntu ozophuma alikhiye igate athi ima ngaphandle. Ake bexoxe egcekeni ke namhlanje. Ake kube into eqondile ke straight makukuthi ayifunana ivela itshelane ebukhona ukuthi yebafethu ayifunani. Ivela iqonde. Asingasayisebenzisi ke lento ukuthi izenzo zakho wenze sengathi ake siye ngqo kuze sobona usheve ukuthi kuphi. Emva kwalokho mase khona ulikhiphile igama wathi phuma la ekhaya usungaphinda umbize kusteteleko bese ngizombuza ngqo ngithi wena unaliphi igunya lokuthi ungathi kumuntu wala ekhaya akaphume la ekhaya. Mephuma la ekhaya uthi akaye kuphi. Njengamanje alikho umuntu engase ngithi ngimbeke ekuthenini waba wrong ngoba akekho umuntu owake wakhipha umuntu wamdudula noma wamxosha la ekhaya ngegama elithile noma ngokuthi amvalele egate. Kodwa nihlehliswe izenzo ebenibona sengathithi zihlaba kunina noma zidla kunina. Yingani? Ingoba kunalezi izinto ezisenhlizweni engakaze ikhululeke from eqaleni. Yeah, siyabonga sisi. Kodwa enye into ke sithetheleke ke ngicela inhlonipho. Ngoba ayikho into ongayenza futhi ngaphandle kwenhlonipho. Ake ngicela nje inhlonipho. Kunoma ubani. Yeah. Ola ngoba ngaphandle kwenhlonipho Angeke. ayikho leyo nto Yeah. esikhuluma ngayo la. Yeah. Manje enhloniphweni ukwazi ukuhlonipha umuntu ongaka. Yeah.
uthi woza nanani uyayihlonipha leyo ngane Yeah. uyezwa akusho ukuthi uhlonipha umuntu omdala kuphela ngisho ayikho futhi into engakhandeka entsha Yeah. kodwa inhlonipho imingekho Okay, ngiyakuzwa. Uyayizwa leyo nto? Yebo ngiyakuzwa. Ilento ke sizokwenza ukuthi uma ningafunda manje ukuthi umuntu akakakwenzele straight akangakwenzeli action engathi akana umlomo okukhuluma. Izokwenza ukuthi nanoma ngabe kuthiwa ubone egcekeni kujikijelwe ibhodlela elinotshwala engabe umuntu obedlula ngendlela nawe udlule ekhaya ucoshe ngoba uyalibona phela ukuthi ingcolisa igceke leli bhodlela. Uyayi understand? Ayiseza ukuba nawo lento ukuthi ngicoshe nganahlali mina lapha. Kuze ngingahlali wena ikini noma ungayapha yikho into ebalekile ngaphandle kwekhaya. Ungahamba umhlaba uqede. Kodwa ikhaya lohlezi libalekile kini nonke nila. Mina ngiyanibongela ukuthi lisamile. Likhona. Ngoba eminye imizi ungena esikhotheni uphendle. Usayocinga ukuthi kudonga kwalona lisakhona yini ngaphakathi mangiqeda lesi sikhotha. Kodwa ngoba lisakhona incane kakhulu into enishayayo. Musanike ukwenza abantu basizakale ngani ngoba uma nihlukene kanje njenganayo imini ngoba ngiyihlukanisile lezi ikhala izongena abantu bazophutshuka. Kodwa manje ngabambana nibe njenganasi isandla nibambane kanje izokwenza lento ukuthi nikwazi ukunqoba noma ngabe yiphi impi eza phambi kwenu. Bese ekugcineni nisebenzisa lento yokuthi mina angithi mhlawumbe ekhaya sikhule ngenye indlela. Thina ekhaya akekho umuntu ekuthiwa uma kabani. Ubaba kabani. Umamkhulu wami. Umalume wami. Ayi singayisebenzisi lento ukuthi ubaba kabani ukuthi akubo malume, kubo uanti, kubo umamncane, yonke into ihlala iqonde. Ekugcineni bese siyahloniphana. Ngazo ngamfundisa kanjani inhlonipho umuntu esemdala. Siyahloniphana. Azabe nayo. Ukuze ukuhloniphana akusho ukuthi ukukhothamelana kodwa ukuba nendlela yokuthi nixoxe noma nikhulume. Uma kodwa nizokhombana nizoba amaqembu angeke kuze kulunge. Ama group ayawuhlukanisa umndeni. Ake uthi mawuzwile engabubikeli ukuthi usisi ubecabanga ukwenza ukuthi awukumbuze kwayena esekubikela uthi ubusumtshelile yini usibani bani ngoba utshela mina. Angithi usuyamthuma ukuthi nobe engakamtshela akamtshele. La ekhaya kukini nonke ngoba omama beni banizalela la ekhaya ningaba la ekhaya. ake kuvume wonke umuntu ukuzwa leyo nto ukuthi kithi sonke la ikwethu sonke la ake kuvunywe yebo ngoba ukuthula engazathi khona bangakuzwa kahle lokho engathi khona kubo phela lekhaya ngiyalinganisa konje senayo imvume ukufika nje sizomenzela le kodwa ngoba usisi uthi akazaza ayivale leyo hayi ngicela kucace nje bafisa ningena Idlozi. angezi nifacala ninungena ngoba kade ningangeni hayi ngokungena phela ngesingene sengaphuma manje angeke singene ngokukhona cha angithi yona into abazoyicela namhlanje ethi abathi mina ngibavalile kuyona hayi ukuthi uzwa mina bathi imina engibavalile uma ubuza wena ukuthi ngibavale nini abayasho ukuthi bavaleni so ngezimo zabo abazenzile so ngibuza ukuthi ke mina bafisa ukuthi baqale nini ukuze ngibe free phela la ekhaya angithi njengoba ngikhona sikuzokwenzeka ukuthi lapho ufuna ukungena kusasa thola ukuthi angikho yes so ngifuna ukwazi ukuthi bafisa ukuqala nini bangene Uyazi ngisahlala la ekhaya akekho umuntu obeke ngimbuza ukuthi uzanini. Nase umuntu befika ngifuna ukungena afika ngene. Angithi But namhlanje sengiyaxakeka mangabe sekufaka senza ama appointment Angithi phela njengamanje nani nenze appointment ufuna senza ama appointment nenze i-appointment angithi mina imali umbuzo wakho angikwazi usisa ngempela okay understand ufuna senza ama appointment okay mfethu mesoza la ekhaya ila lento ekuthenini mina ngifisa ukwazi ukuthi ukusuka kwami manje akathi kusasa ukusuka kwami manje nina ngifisa ukuba senizizwa senikhululekile ukuthi ningangena ekhaya na ukuze uma udecide ukuthi
wena ufuna ukuthi mangiqeda ukuphuma mina ubuye uze la Yebo. mefike exosha usuyangibiza nje sengizobuza yena ukuthi ukuxosha ngalini Umbuzo ulapho nje kuphela. from Ukuthi manje from nini? okay From bathi now kusuka on. manje kuyaphambili Hayi. bafisa ukuba sebekhululekile Bangene endlini. Ngoba mina kweyami inhliziyo angikakaxolike. Okay. Ezenzweni angenze zona. okay Uyoyongena endlini ngiphume ngisho. akukho-ke lokho futhi Hayi, ukuhlala- Sonke angikakabi ready ngale nhlambuluko ngoba le nhlambuluko ayiphelele sisi. okay Uyobungena wena uze angithi nina bathi bafuna ukwenza imicimbi. So mina ngiyobadedela nendlu. Yeah. Bange akithi abayikhalela sisi kanti yini bayifuna mina yini kanti ofunwayo. Kanti kufunwa mina yini ufuna ngigibele empedeni. Kanti yini efunalayo angisibona bathi bafuna ukungena endlini. Manje bazobebeza kumina befuna mina yini. Ngoba mina I'm not ready. Angikho ready mfethu. Angazuba ready mfethu. Ngokuthi nje singashare ngisho inkulumo nabo. Angikakabi. Leyo nto i-honest. Yayizona into engiyishoyo. Sasebuhlungu Mfethu. Ngithe kuwena sisi awukho udelete Lokho besikwenza futhi button akukho ngavele. enhlizweni yakho ezintweni ezenzakalile akekho umuntu okuhlasela ufelo mawa okay then bese becabanga ukuthi kuzovele kuthiwe nje namhlanje sizovuka sekumnandi ngingakaze mina ngimhlasele ngicela nibambeni okay singakaze ngimhlasele sefelo wakho manje sengiyayi-understanda ke manje sengiyayiqonda Never. uthi usisi yena njengomuntu ongakazazi anivala ukuthi ningene ekhaya namanje usathi ninalo ilungelo lokungena ekhaya kodwa into angenayo ile yokuthi azozenzisa phambi kwethu ukuthi athi mfethu ngiyakuxolela manje ukuthi wangifika wangihlasela umama ethule engakafihlwa ngisho ukufihlwa akakwazi ukukwenza lokho Ngishaya indonga. understand njengoba ke ethi akakwazi ukuyenza leyo angeke futhi size simsole futhi simphoqe kodwa usisi uthi lento ubuyizele esitetele kula ekhaya yokuthi bathi bona bafuna ungena angiyinqabi kodwa engingakuvumi lokho ukuthi kuthiwa manje ngimxolela umuntu ekubeni wangenza into kanje angeke kavele Inzondo yakhe nje iyaphilisa. Inzondo yamphilisa aqhubeke nayo. imaphutha angeke umuntu umelimele uyozazi ukuthi understand asimnike ke isikhathi sokuphola mhla esepholile uyobe seyakwazi ukuthi enze njani akudlulise kodwa yena uthi ke yena akavimbi umuntu ukuthi akwazi ukuzokwenza izinto afisa ukuzenza kubo yes ngithemba ukuthi nizwile angifisi ke namhlanje ukuzwa sekuthiwa khona phakathi kwenu othenge iphathi yokuthi usisi akakamxoleli ubhuti Makumphilisa Nami into ene issue nami. nami ngithi cela ukuvala busanancane ngicela ukuthi nami ngithi othi ufuna ukungena le ekhaya nomningi ngoba wonke umuntu othi uzongena nomningi okay from now on wonke umuntu uyangena le ekhaya noma angazizwa umuntu ukuthi hayi namhlanje usikhumbula ugogo ngizoyihlaya le minyango ngoba akekho bani vele kuvaliwe yihlayela la igcekeni ngiphuzela idrink yami yisukumele ngihambe angicabanga ukuthi lokho ngayicela nobani mayingathanda memfica futhi uTinqo la ehleli akathanda ukumbingelele uzodlula vula umnyango angeni ayihlalele endlini ungathi ngoba mhlawumbe sekuthiwa hayi from now sesizofika ngoba thina siyaphuza sesizohlala sesizogwexana sekuzokwenziwa yonke into ngokuthi ngoba asivumele tetele kusivumelile sesizokwenza ngegunya Azonipho kuphuke. yayizwa leyo nto nomuntu nokungaphakathi akanalo naye ukuthi mhlawumbe usezovula iradio kakhulu ngoba ikubo mase zobangela lo semnyango umsindo noma mekuthi akaphume naye sebenzisa uthi kubo awuthi ngiphume ngezinqa zami ngibaqhishele ngezinqa zami baqhishele ngamabele yini noma ngenze nami engikuthanda nokuba nabo benza abakuthandayo kubo inhlamluko intende bonke nabantu abadala bayishinge futhi angikholwa ukuthi le ekhaya yoba khona inhlamluko ukuhlambuluka nje ukuthi le ekhaya wonke umuntu akavumeleke
azokwenza afisa ukwenza ngesiko lakhe. Makuthi ngikhumbula ugogo ngene ekamereni lagogo ngihlaba inkomo lapha ekitchen ngibeka lapha emsamo yenza lonke into ngilala khona ekitchen ngenze leyo nto ngishisela impepho angicabanga ukuthi mhlawumbe uzofuna ukuthi aye le ekhaya umuntu oshisa impepho ba uzozishisela yena impepho ngoba vele ngeke ngikwazi ukuthi ungashisela umuntu impepho ungakwazi ukudlelana naye endishini. Sengibuya lapha ke sengiyivala nje engathi besingayigade ezinye zezinto esizisho ngemlomo yethu ngoba ziyasikhunga ngelinye lamalanga. Inkulumo noma umlomo uyakubopha ngelinye ilanga. Engathi besingagada ungabi isizathu sokulimala komunye umuntu ngoba ngelinye ilanga lezo zinyembezi ziyahamba zikuvalela into ezithile. Bese ngizonicela lesi sicelo sokugcina okuyiso esijulile la esifike simoshakale khona. Ingalenzi iphutha lokuganga ngesidalwa. Ningathi ngoba namhlanje sethusethele kuzonibumbanisa uzonihlanganisa bese nenza leli phutha lokuthi nifuna ukuzoganga ngesidalwa. Noma ngifuna ukuthi isidalwa sisebenzele mina siflathele ubani senze ukuthi ningalenzi lelo phutha. Unishaya impilo yenu yonke leyo nto. And yoba isilinge siyongena even esizukulwaneni size sidlulele njathwa nisekhe emhlabeni. Ningayibopheli into zenu. Mina nje bangazi kakhulu nje ngazi ngabantu bengiqhambela amanga. Konje ukuganga ngesidalwa into ongaqala uthini? Mama uyabonga ngoba angifuni ukuya in details ngayo mhlawumbe ukuthi ngiyichaze ukuthi wenza njani ukwenza ngifuna ukuthi ngishiye lenkulumo ngoba ngelinye ilanga niyothi usitetele kwasikhulula noma usitetele kwasinikeza imvumo bese yasisebenziseka ngendlela eronke noma mhlawumbe ungani usitetele kuyo wabaletha kwasegcina icindezeleka thina. You understand? Angifuni leyo nto. Ukubuya kwa wonke umndeni uzohlangana la ekhaya noma uzovumeleka ukwenza izinto ake nizenzeni ngeqiniso. Nizenze ngendlela eqondile. Ngoba ngibona amatshe amhlophe la ekhaya ngathi kuyasabathwa. Mhlamba ukungena oyilokhuza wesisiteteleko usindo kwakhuluma ukuthi akhuluma ngendaba yempepho ukuthi isinto kanje ngokwesintu mina ngazi ukuthi kunomuntu oshisa impepho emndenini. Yawona nje uma nahleka yini yazi uma meshisa akayishisa impepho sikhona asisho ukuthi mhlawumbe sifuna kodwa futhi nangomdala nje manje ukhona kodwa mayephuzile mina ngibothi ngisaphila uyabika athi nginikeza usibani banje ngamanje. Awukwazi wena bhuti wami ukuthi ungashiselwe usisi impepho ekubeni ningadlelani. Uyayishisa kodwa lo yazi impepho la ekhaya la banikeza uyabona ime ngabe ezofuna ukuthi why efuna ukwazi ukuthi senza kanjani ngempepho sisungekho abathi bebeyogula lalela njengamanje ufuna ukwazi izinto zethu esizenzayo enazi izinto zakhe azenzayo. Why consent ngokuthi sishiselwe ubani impepho because izinto esizenzayo thina since sishiselwa ulo mntwana impepho siyazi ukuthi kungani sishiselwa yena futhi yena ke sisinikeza ama details ukuthi yena mengabe ethi meyobhula angafici kuthiwa bashise impepho lapha kule yandlu wasala wena waphendukelwa into zakho. Masishisa impepho thina la sishisa silungisa izinto zethu naye la akholelwa ukuthi fanele ashiselwe khona impepho mase sobamba impepho ukuthi thina sithi siyishisela thina impepho ziyasilungela zi right akakaze yena aye endaweni ayozwa kuthiwa bashise impepho wasala wabhedela. Angithi ke ilapho ke into ithi lithe lami kakade vele akakwazi ukuthi angakushisela ningasho njalo akashongo ukuthi uzoyishisa no akashongo ani uthi ukhala ngokuthi thina sesishiselwa
umxolisi. Ukuthanda kwenu. Singisho lokho ngiphendula lokho nje. Oh, imake. I think ngiphendula lokho. Nami ngingafika ngisho njalo With myself. Bese ngingike ngimtshela yona ukuthi musu kususa umsindo ngokuthi impepho ushisele ubani. Zishisele nawe impepho. Oh, usishisele impepho mfethu. Nala manje ngisho ungaphuma ufuna ukushisa impepho ukuthi ubani omdala ofanele ayishisa mfethu. Sigoqa bafowethu siyeke. Mina bengisasho ukuthi ningathi ngoba usiteteleke sezile wayekhuluma lento wanivumela navuleleka la bese sekuba kwamachanca ngoba kuzoba buhlungu ukuthi ngoba uwazi ukuthi kuzophuma mina bese ubeka isipikili la ukuze ngimangiphuma sengihlala. Ake siyekeni leyo. Ake siyekeni leyo. Asiyekeni. Oyovuma mawufika endlini wabafica bekhona wathi sanibona wavuma uyobuvumile ongavuma ngunesizathu sakhe sokungavumi. Amen. Ukuthi upbringing akufanele uyophuma sosala silalele obekusho. Ngiyayizwa Upbringing proper Teteleko. Wesiteteleko. yebo. Mandovo wena ngithi. Yebo Bengicela ukuthi ke la kango yebo. yime ongifikile la. Ngihamba nana ingane kaMandla. Suku. Hamba nana ingane yomfowethu. Yebo. Le ngane yomfowethu ayinayo indawo yokuhlala. Ana indawo yokuhlala. Yebo. Ngimqobisile lapha ekhaya emzaneni wami omncane uqubila ke ndawo yakhe. Uhlele endlini kaThabana. Nangu ana indawo lo yokuhlala. Okay. Inkulumo yakhe ilele kuphi ke mama? Ilele kuthini? Manje nje kuba kade senza inhlambuluko nje. Ube ngomunye ngifisa ukuthi athole naye ukuthi ahlale la ekhaya ngoba anayo indawo. Okay. Lo. La ngomcele akunjalo. Yebo kunjalo. Okay. Isizosala lapha kuthenini ke ngoba vele sisiphela uchazile usuthi akaleli muntu. Hayi sengisho. Ukuthi abesekhaya. Seyilapha ke sisele kuweke mntakama ukuthi ekufikeni kwakho uza la ekhaya nizobambisana yini because angeke nize ngihlalelane uma ningahloniphani. Ngathi angisho ukuthi ngiyavuma mina sitetele ukuthi ngithi wozohlala but ngihambe emazweni kaSisi ukuthi ethi yena kancabelanga umuntu ukuthi umuntu aze la ekhaya Uphinde uxola lokho. uma ethi akancabelanga aze thenini bengifise ngathi uma kukuthi uyabuya uzohlala la ekhaya ekuhlaleni kwakho ungafika nokuthula noxolo. Ungafiki ngiyaxolisa ukusho njalo. Ungabe impimpi. Ungabi umuntu osusa ngoba uhleli la ekhaya. Othi umubone usise phethe inkunku emhlophe. Waphuma nayo ngixolisa sisa ngisho ukuthi kunjalo. Uma kukuthi umbone phethe inkunku emhlophe waphuma nayo ungabe usuyithatha indaba bese uyothi ngimbone njalo ephethe inkunku emhlophe ngoba sekuyobe ngathi useyuyabakhatha. Siyobuya sekuthiwa kwenzeka ukuthi usibanibani wathi nesimo sokuthi kobe ngathi useyuyabaxabanisa. Understand? Engathi ubungayigwema lento ukuthi igama lakho lingene kakhulu ukuze kuzoqhubeka futhi bengene ngokukhululeke Uzohlala njengengane. Yes. Yenze sokwengane. Engicabanga ukuthi ke okuningi asisakwazi ukukhuluma kumakamera okumayelana nawe nokuthi uyahlala yini ekhaya akusadingi ukuthi singakhuluma njengamanje sekuzodinga ukuthi ukukhulume nabantu abahlala la ekhaya bebodwa sesihambile sesiuqedile thina umsebenzi wethu esizowenza. Siyabonga kakhulu sisi ngiyabonga isikhathi sakho ngizwe ukuthi ubuno meeting ubuyoyenza ngiyabonga ukuthi usilalele sesiuqedile umsebenzi wethu njengesithetele eGumedia siyabonga nje noma sesikubambezele engathi ungakhava nase meeting yakho siyabonga kakhulu. Bonga thina mama. Alright. Silibonileke mbukeli lapha ngasekhaya udaba labo kabanzi bekhiphelana ingonyuluka namhlanje besiyohlanganisa umndeni wakwaNgcobo eMlazi kwaJay uthi umama asimthathe siyustetele eGumedia siye khona siyoza ukuthi ingabe yini lenkulu kangaka siyenza ukuthi izingane zodade wabo nengane kamfowabo uThinqo
ingakwazi manje ukuthi begcine behlanganyele ekhaya noma bengazisani ngeindaba zasekhaya. Ibijulile le ndaba kwesinye isikhathi uyayitshela ukuthi uma umuntu incane nje inkinga kanti bona abanikazi bayo bayayazi ukuthi yaqalaphi yafikaphi. Inde le yankinga futhi ijulile kodwa manje sithola ukuthi babili kuphela abantu abaxabana ukuze kube kufika la okusho ukuthi abanye sebechaphazelwa ukuthi bathatha amasayidi. Ibhlungu lento eyenzakalayo ngoba ukucabana kwabo kwakuyingenxa yokuphoselana amazwi nangenxa yokuthi uthi ngqo uzwa sengathi wamhlasela ubhuti ngesikhathi yena ezilile noma ngesikhathi esemanzini amnyama eshonela uma wakhe ngoba uvusa izinto ezenzeke kudala uthi bamhlasela kwakhona ukumlwisa befuna ukumshaya bemtshela ukuthi akumele ngabe akusiwe umuzi wakhe lo wayana bona fuze ngabe bayakwazi ukungena ekhaya. Uthi usisi angikaze nginivale mina ukuthi ningangena ekhaya yini nayihlehlele ekhaya ngesimo sokuthi beninesazelo esithile. Ibhlungu le yanto ngoba akekho ofuna ukuvuma ukuthi abasho phela Steteleku ukuthi ngabe axosha ngaliphi la ekhaya noma ngabe avala ngaliphi. Bathi yebo alikho kodwa izenzo zakhe beyikhuluma kangcono ukudlula amagama bewasho. Kodwa ke namhlanje uthe uThixo njengoba ngingakaze ngibavale ngiyabanikeza futhi igunya lokuthi bekwazi ukuphinde bebuye ekhaya ngoba mina nginankinga nabo noma anginankinga nokuthi bebe sekhaya bekwazi ukuzokwenza izinto zabo ngoba ekugcineni nabo yikhaya labo. Kodwa mina angingakamxoleli umfowethu ngezenza kumina. Ubhuti ke akazange likhiphe vele elokuthi uyaxolisa kodwa ubambelele ekuthenini athi uma kuukuthi inzondo usisi le ayithwele iyamsebenzela kungcono kasale seqhubeka nayo. Awukwazi vele ukuxolela umuntu uma engakalikhiphi igama elithi uyaxolisa. Siyethemba ukusuka manje kuye phambili umndeni wakwaNgcobo usuzokwazi ukungena ekhaya kubo uwenza izinto zakhona nemisebenzi abafisayo ukuyenza bazoyenza ekhaya ngoba bathi baningi abantu asebahamba ekhaya kodwa bagcina bengakwazi ukubenzela imisebenzi ngesimo sokuthi abavumelekile ukungena ekhaya. Kodwa namhlanje bakutholile ukukhululeka batshela ukuthi abangene ekhaya. Uma kuukuthi nawe lapho ngasekhaya unenkinga shona ku Facebook ufike ungene ku search Steteleku Media ungene ku inbox usibhalele noma ushayele le number la ngezansi ukuze ngaso sonke isikhathi ukwazi ukuthi uthole umsizi kaSteteleku akusize ngaphambi kokuba uSteteleku ayophumula. Uma kuukuthi uyaqala ungena ku YouTube channel yethu cofoza usubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma intokazi yakwaNdlovu isiphaka ube ngowokuqala ukudla kanye nathi. Namhlanje sikwenzile kwenzeka emlazi kwaJay emzini wakwaNgcobo sebe right bazokwazi ukungena ekhaya. Sisengakwenza futhi kuwe nangelinye ilanga. Sengisho njalo mina Steteleku intokazi yakwaNdlovu umnandi sewubona ubhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.